Manglele Ngiboniswa, angithi uJesu is the Lord, is the King of Kings. Yes. He knows that I'm coming here today. Okay. So ungibonisa omunye usisi intombazane enhle. Indlula phambi kwami. Umuhle usisi lo. It's a nice girl, nice lady. Yeah. So undlula phambi kwami uma la makaqeda uphakamisa iroko. Usister lo. Yebo. Makaphakamisa iroko kuvela amaphinti usister lo. Kuvela namathanga walo sister lo. Ume ngaphambi kwami uphakamisa iroko ungibonisa iphinti yakhe makaqeda uyavala. Mangibheka le umngani wakhe uhlezi esofeni. Bagqoke ngokufana ama short dress. So uJesu akangibonisa ubuso babo kodwa uyabona ukuthi abantu abahle kodwa kuyafihleka ukuthi ngibone ukuthi abobani. So ivoice enkulu ithi Minnie Dlamini. Hayi. Yes. Ivoice enkulu ithi Minnie Dlamini, Minnie Dlamini, Minnie Dlamini isho kaningi. So ngiyabona ukuthi oh this is Minnie Dlamini. Then the voice iyaphansi. Uyena ovezi uphamisa. Yes. So these are the spiritual matters. Yeah. Ngifuna ukuthi abantu balalele asikhulumi into engekho endleleni la. uJesu ulungisa abantwana bakhe labo abathandayo. So laba abanendlebe mabalalele. So ivoice ithi Minnie Dlamini kaningi bayiqeda iyaphansi. Ithi Minnie Dlamini, stop walking naked in the country. Stop walking naked in the country. Kusho ukuthi la ahamba khona ugqoka ngendlela ezingekho right. So uJesu umkhuza kanje because uyamthanda. Okay. Ngifuna ukuthi abantu ba-understand. Yeah. Uma uJesu akhipha igama lomuntu uyamthanda. And the Lord Jesus is not a respecter of men. Sazwana ke makakhipha igama ulikhiphile. Is not a respecter of men. Akahlonipha umuntu because yena uNkulunkulu udala umuntu. So makabiza igama lomuntu ufuna ukuthi simkhuze simtshele iza kuJesu. The Lord loves you, or else you will lose heaven. Yeah. Minnie Dlamini, the Lord say, dress up, stop walking around naked. Yeah. Because amadoda babona umzimba wakho everywhere la uhamba khona. Ish. So uJesu uyakuthanda and he is warning you. Wow. Every knee shall bow. Yes. Guys, I'm back with another video. If you're new, please don't forget to subscribe to this channel. Don't forget to like this video. It's Jeff Desol TV News. Ngibonga kakhulu bafethu ngokusupport yona le channel. If bafethu ke umusha ngicela ngakhohlwa ukusubscribe. So guys, I've been watching ama comments regarding udaba ka Enigma ekhuluma lapha ngoMinnie Dlamini ke ngoba sisazi ukuthi ke uprofeti ke lapha ngathi ukuzakhela ngizosho kanjalo. But then yeah, he is a self-proclaimed prophet uEnigma oclaima ke ngokuthi ke uNkulunkulu umnikeza ama messages ahlukahlukene from for abantu abahlukahlukene ukuthi ke adlulise lawo message ewahlisele labo bantu ukuze bezokwazi ukulungisa indlela zabo besakhona la emhlabeni. So this self-proclaimed prophet Enigma has shot up a trend list yet again after he claimed to have heard a message from God pertaining to the conduct of media personality uMinnie Dlamini. Wenzani ke uMinnie Dlamini? Okay, this man kahle whose real name is currently unknown claims to receive messages from uNkulunkulu kodwa ke simazi ngo-Enigma team which he jots down on his book njengoba sesimbone eyiphethele ebook lakhe lapha ke ekhuluma ke ngazo lezi zinto ke asuke eclaim ukuthi ke zingama message ke awathola ke kuNkulunkulu. So some of the communication has been directed to amanye ke ama celebrities. Akhumbula wakwakhuluma ngisho nango Rebecca, wakhuluma ngisho nango Jacob Zuma. Ikuyena ke kwamangcono ngoba ke wathi ke uJacob Zuma ke uyamthanda ke yena uNkulunkulu, yabo. So in the latest podcast lapha ke on Chris Network uEnigma shared a message for uMinnie Dlamini esho khona ukuthi ke uNkulunkulu umtshengiseke umuntu wesifazane ke omuhle okade ke eme phambi kwakhe njengoba ke ekade eme phambi kwakhe lo muntu wesifazane wamphakamisela ingubo wamvezela ke ipanty, yabo. So uma enza kanjalo ke wase yamtshela ukuthi ke wase ebona ipanty namathanga. So uma enza kanjalo wase eyamtshela ukuthi ke emva kwalokho wezwa izwi kahle likaNkulunkulu limemeza ke igama lika Minnie Dlamini lithi Minnie Dlamini, Minnie Dlamini, Minnie Dlamini. So yilapho ke yena ke uEnigma ebone khona ukuthi okay kushuthi lamantombazane noma lentombazane ayiboniswayo lapho ngaleso sikhathi uMinnie Dlamini. So to continue ngalolu daba lo Minnie Dlamini, the Lord says dress up, stop walking around naked because men see your body everywhere
where you go, Jesus loves you and is warning you. Kusho yena ke lapha enigba. So people directed different comments to lento le message edluliswa yena lo baba lo. Abanye banako ukumkholwa ngiyibone ke ama video akhe lo baba hlukahlukene banako ukumbelieve ukuthi hayi ngempela ngenzeka ukuthi izinto akhuluma ngazo ziyiqiniso njalo njalo. So kumele ke abantu bakulandelele ngoba ke kunemali ngabe abantu bayakwazi ukuthi bamkholwe njalo njalo. I think kwesinye isikhathi ke kubalekile ukuthi ke izinto ezifana nalezi sometimes kuhle ukucabanga nokuyilandelela yawo wenze research ngisho into uyibone uyabo uyibona isobala but then ukwenza i-research uyibuza ukuthi ke lo muntu okokuqala uqhamukaphi i-history yakhe kungani agcine ekhuluma izinto ezikanjena njalo njalo. Izinto ezifana nalezi ziyagcina zikwenza ukuthi uthole ama-answers right because I don't think ukuthi ke ku-right ukuthi ahambe ekhuluma ngabantu ngalendlela akhuluma ngayo because at this moment siphila ezweni eline constitution. Uyabona nje once wakhuluma izinto ezifana nalezi this is some form of mhlambe into esingathi ke i-hate speech. Lento le ingamgaxelisa and futhi ke upainta abantu ke ngabi yabo emphakathini ngamanye amazulu laza isithunzi sakhe lowo muntu loyo. Zonke lezo zinto lezo ziyathinteka kwi-constitution. It's even more of lezo zinto lezo yabo ezikwazi ukuthi ke zingakubopha if ever sesivakashela i-constitution yabo. Ungeke waphika ngeBhayibheli because iBhayibheli alikwazi ukuthi ke likuphilise emhlabeni wamanje esiphila kuona nje ngokwezwe esiphila kulona njengamanje yabo because ke al exist kwi physical body yomuntu because umuntu uphethwe njengamanje i-constitution. Umoya ispirit somuntu ke yebo singaphathwa izinto ezithile ezihlukahlukene yabo. So this man is not well and sadly the country just sees him as an entertainment now. Njengoba ke abantu abaningi vele ke benakho ukumbona as entertainment but then ke I'm so ngeke ngisho ukuthi ke I'm too disappointed but then ke at some point I'm disappointed because bakhona abantu ke abakhomba ukuthi ke ngempela lo muntu lo bamthatha too serious ke ezintweni asuke ezisho of which ke angeke ngaphikisana nako imbono yabantu ke ayifani but then ke bakhona ke abayibaphawula ngalolu daba lapha ke enkundleni zokuxhumana ke ezihlukahlukene but then I just picked up abambalwa kulona ke lolu daba. Okay, khona lapha ke ubani ke umpholo yana ke Mabuyi uthi ke this man is not well and sadly the country just sees him as an entertainment. Kwase ke ephendulwa lapha ukuthi ke every single day he shocks me kusho ke unkanyizi wakabheka uzola lapha ke uthi yena ke we need to check him at West Copies or Tara. I don't know ukuthi mhlambi amagama ebhedlela yini lawo angazi but then ke unkanyezi lapha ke kubheka uye waphinde futhi wamphendula naye wathi ke he's really losing. So he is really losing it. I think bafethu kuningi vele kusamele kucheckwe kahle ngaye lo baba because ke kukhulu asazokusho nangabanye yabo. Kuyoba kuhle ukuthi basheshe bamvakashele ekwazi ke ukuthi ke kukhulunywe naye mayelana nazo lezi zinto aboniseke kahle kungabe ukuthi kuliwa naye cha kodwa ke isheshe ithukuma kancane lenqola ngoba manje kukhulu esisazokuzwa ekungamele ngabe ke ngempela kuyashiwo kubantu. Anyways bafethu ke you can comment ngamayelana nalo daba ku comment section down below. Don't forget to like this video and also subscribe to this channel. Thank you.